Sanibonani wengane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili iRadio Inkezi. Mina lami igama ngumfeza ngintuthu ngakhumalo bathi elasbone amagomede. Ngeke ukuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi sizophinda ngicela wenze short uyasubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare. Uyikhona okukhulu kunakho konke bese ngala Facebook naku TikTok @Radio Inkezo ZA. Ngaza kwethu masibuya sikhupha ngendaba ezinhle, izindaba ezithinta insizwa esencane le phansi enkhandla emahlathi amnyama laphana ngento ukanza kwethu uLimit umfoka dala laphana ke sokhumbule kule nsizwa insizwa esencane kodwa nje ejikjela kakhulu lapha noma efikile endimeni umculo maskandi laphana ngama hit ke kusokhumbule kunomcintiswane lapha Mother of All Maskandi Festival ayihamba khona phambili kulomqhudelano ukuthi unyaka ophelele wathatha insizwa ugatsheni la kuba khona isicoco semoto Toyota hlobo leQuantum ke laphana ke ngaza kwethu Limit usephindwe wavuka ngolunye unyanyavu lo macekeceke lemoto lehlobo futhi lo ka Toyota eFortuna ke laphana insizwa ifika sibonge la Facebook yabhala ukuthi kubonga okuncane ubonga okukhula. Ngibonge kini nonke bathandi bomculo wami, ngithe ake ngiphinde futhi ngithole ezinye izinyawo ezilula wasethi ngiyabonga. Nayibona kwenganza kwethu ethombe lapha ukuthi impela imoto kaLimit injasha uhlobo leFortuna lo hlobo lesimanje ke lapha nganza kwethu sayibongela kakhulu lensizwa lapha ngokubonakala nje izikhandla ngokumsebenzi wakhe. Nazi izithele ezivelayo ukuthi ngempela mangabe esebenza ngokuzikhandla kule ndima kukhona okuvunayo osuke ukutshalele. Congratulations to Limit lapha ngohlobo lemoto eFortuna imoto iyamabhinqa. Ngaza kwethu ke siphinde futhi ehlangana kwenye ivideo elandelayo kwevideo elandelayo. Mina sengiphuma kanjena kodwa futhi nokunithembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo ngesikhathi silandelayo kuvideo elandelayo. Ungakhohlwa ukusubscribe ibe nosuku lumnandi. Bye bye, ngithanda kakhulu.